wena ubiziwe namaZulu wena uthotshiwe uThixo leNkosazane wena ubiziwe namaZulu wena uthotshiwe uThixo leNkosazane Siyakahlela nonkosi siyakahlela shwabade wena ubiziwe amaZulwini ukhonjiwe ngomune wasezulwini inkosi uThixo leNkosazane sobeka isandla weshwabade bathi uphilisa abantu oyofika phambi kwakho inkosi kusise bese abantu bayaphila abantu bayaluka wena ukhipha amadimoni wena ubiziwe wena ukhonjiwe wena ukhotsiwe usheme wethembe wena wena ubiziwe maZulu wena ubiziwe maZulu yebo shwabade nonkosi wena washwabadela inkomo nempondo zalo wena ubiziwe shwabade wena ukhonjiwe wathi usathane ukuthela ngehlazo omhlawe Njengoba silambukeli sesikhona eMngeni Center office number 32 second floor nanti ioffice lika Dr X eduze neMpumelelo Security Center asambe sikuthathe sikubeke nanti ya angeke uzibona mvume ngawe xaba angeke mvume ngawe nonkosi yavuka sesikhona ke mbukeli la eoffice lika Nogwaja Gesi office number 32 kuMngeni Road eMngeni Center second floor sikhona ke njengoba siphakathi la sikhombisa iziwasho lapho ngempela zizobe zithengiswa ubaba uShengi njengoba ubona ke nawe emva kwami zinsebenzo lezi kaMprofeti ezizobe zikusiza njengoba kukade nidinga sezikhona ke sithi isiZulu zigawulwe zabekwa mina ngithi ke umprofeti iwasho unenzele wayiletha sezingangani maqhawe yizo zonke lezi ezinye zazo ayipheleli ke lapha emashalofini zisazopakishwa lapha ngemuva ezinye nazi la ngale kwecounter ezinye zikhona lapha eoffice lika baba uNogwaja Gesi ziningi zilindeni namaqhawe ukuthi nitholele zona noma kunini mawufika uzokwazi ukuthi uyitholele insebenzo einamandla insebenzo eyizokusiza Uyawakhipha manje ngonuka
uyaphilela usondela mngani uyaphilela usondela hlobo uyaphilela la uyaphilela njela loya izinhlahla egcwele umusi sichakata uyaphilela njela loya musi oh yeah ashila wethu bathi kusho mina wethu umathanga singedla umathanga etshitsha nontonzi ngiqobele emakhoneni ngoba saba masoka so ngithi mntakwaphandla ndifake divalizi masengishale ngomabuzane kuthiwa ntomthunga wabantu ofana ngithi mayibamba nakhona le ngakithi ngumbhidi wakhalo maswana athi nyekeleni webafana ngoba ngeke nsamenza lutho sidalo kulonyaka bafana bakithi zoqumandlavane ezinye zofekela ngithi nginemeza ngihleli phezulu entabeni zasenqabeni bafana bakithi ngigijima ngagija siye nawo usniper umshini omkhulu wasegermany sofacofa lapho njinela bekuzwa abantu ukuthi uthini kuze sokwazi ukuthi siphinde sibuye nangelinye ilanga shiya wabathathe lapho asiye nampoke sebevumile isibongo sikanogwaja kagesi wagcotshwa ucingo lonkosazana lathi lo niyambona lo ngiyamgcoba ngimnika amandla ngimbeka isandla bonke abayofika kuye uyothi inkosi ibusise bathole konke abakufunayo angavinjelwa qamuka zimncisha amehlo izitha qathela zimbuke mafolokohlela wasezulwini ongene memezana ithempeli koxwaza inhlokomo bathi nogwaja kagesi mavula kuvaliwe nonkosi mshumayeli wonyazi lokho kuthina amanazaretha kusoze kwaphela yekwaqelela ihlathi kumfundisi udlomo ebona unogwaja kagesi ezobona unyazi indoda ethile ogama lawo kalibizwa yamncisha amehlo umprofethi yahlaba amehlo phansi kuhle kwentombi izokhi iputu umangena angasangena kwelasenazaretha bethu sewahamba ngeke sangena bamthela isilatomu uDr X kuphela ofika angene noma kuphi noma nini kulaba profethi bonke emgabe ngabo ayithiwa mina ngiyabheja ngoDr X umprofethi okusiza ngabheke imali yakho indoda kaNkulunkulu ekusiza kusuke ekuduleni kwenhliziyo viva ngonogwaja kagesi unogwaja wahluleka ukugijimisa emdlela umona ngenxa yesiphiwo sakhe uDr X kayi-1 owesibili uzomthola esithombeni kanti owesithathu uzomthola emoyeni umani magumba amane omhlaba uDr X ezoniqaqela wonke amafindo ney'bopho umprofethi ogcina izimanga mhla ivusa ingane ngomhla wephasika mhla ka-29 March 2024 ingane yavuka ekufeni ivuswa unogwaja kagesi lalela ngitshela ngomprofethi othi uma uthumela imkhova ewu-5 ubulale u-4 akushiyele wodwa ozobuya uzosho ukuthi kuyabheda emuva uDr X usebabambile abafowethu umshayi wekati kuvela umnikazi umshayi wenja kuvela umnikazi ukhala abathakathi befonele SPCA bathi uDr X usibedile izilwane zethu ungqongqosho ngekho ephalamende lasemhlabeni ophalamende lakhe lisemazulwini ongqongqosho ngena-corruption kodwa unika abantu ama-promotion nama-position uvuma inyanga edumile umaguja kwelasetrehe wathi indaba isenqabeni lapho niyophila khona twabade nonkosi umprofethi akaqedwa ngani mina ngu-DJ wabantu imbongo yesizwe phansi kwelasenquthe empoli uyaphilela njela loya izinhlahla egcwele umusi sichakata uyaphilela njela loya musi oh yeah
Ngiyabonga makhaya. Ake ngishoni ubani onganikela ngemoto esontweni? Ke mang a ka nnelang ka koloi kerekeng? Baba umprofeti, Ntate moprofeta, umsebenzi owenzayo mosebetsi o etsang mkhulu. o moholo. Ngafika ngo-0. Ke fihlile ke le nnoto Hayi ukukhuluma kankosikazi wakhe, ho bua ha mosadi wa hae. ngize ngahlangazela inyembezi ofisini Ke ile ka lla ke le ofising. elanda ukuthi bafika kanjani. Ba fihlile. Kodwa into engiyithanda kubo ntho ke e ratang ka bona, abahluke abasuki eduze kamprofeti. ha ba tlohe thoko ha moprofeta. Ngiyaqaphela abantu abangasuki eduze kamprofeti, Ke a ba sheba ba ba sa tloheng thoko ha Isikhathi moprofeta. esiningi. Nako e ngata iy'nto zabo ziyavuleka. dintho tsa bona di a buleha. Uke afike no-30,000, O fihla le 30,000, 20,000 20,000 njengoba umoyo jaaka ntate moho olapha eNigeria o leng ko Nigeria akakhohlwa ha lebale umthombo ho boroko. aphuza kuyinkosi imbusisi. Modimo a mo hlonolofatse. Angifuni sivule manje, Ha ke batle re bule ha le jwale. ikhona into ekhona la ngaphakathi. E teng ntho e leng teng ka mohara. Ngifuna ukuthi uma kufika isikhathi sokuyivula Ke batla ha o fihla nako ya ho wonke umuntu aquphe ngefoni, motho o mong le mong a nke founu ayithathe le ndaba igcwala umhlaba wonke. a nke Ambone uNkulunkulu enqaleni, awunikeza sizwe. Lisa. Uzethu uthi ubaba mayixoxa Ntate o re ha bua. uthi baba Ntate siqeda ukuthenga istendi re fetsa ho reka stand. sisithenge state Re nama fetsa state re rekile state yabona indawo lezi ezithe top, tsa ko hodimo. indawo lezi ezithe ukuphakama. Tsa ko hodimo. Uthi sithenge istendi cash 600,000. Re rekile stand sa 600,000. Sacela baba uze ngaphambili lapha, Ke kopa ntate o tla pele. nawe mama Le wena mme nize ngapha ngaphambili. e tla ko pele. Baba uMaphosa Ntate Maphosa, nomama uMaphosa, Mrs Maphosa, la baba uMthobi umbambe ngesandla, baba uMthobi bambe ngesandla uze naye ngapha ngaphambili. e tla le yena pele. Ngela omunye umama ngapha mbambe eze naye ngapha ngaphambili isikikize. Halalisa. Halalisa. Awunyakaza. Sizokwenza kahle Etsa hantle ngokukhulu ukuhlonipha. ka hlompego. Namhlanje nje sizokwethula Kajeko nasi sipho re tlo bula esivela sipho ya rona. baba emndenini wakaMaphosa. E tswang lapeng la Maphosa. Lesi sipho lesi Mpho ena
senze u75,000 iyenze 75,000 rand. manje ke Ha le jwale ngizocela ukuthi ubaba ke tlo kopa ntate ukhululeke baba phuthuluhe ntate ubaba nje ntate akhululeke phuthuluha uzokwethula nasi sipho o tlo bula mpho yena akhulume abe namazwi ebandleni a be le mantswe kerekeng ukufika kwakhe nomama ngokunjalo le mme ho le jwalo naye uzokwenza kanjalo emva kababa le yena o tlo etsa jwalo ka morao wa emva ntate kwalokho esekhulumele ha se tsa feditse ho uzobe bua esendlulisela ke ngakubaba umprofeti nasebandleni profetisetsa ho ntate mprofete le lebala onke amaphepha akhona amaphepha shayihlombe pampiri di teng ikhezi khona zonke ntho kaofela di lokhu teng kuqhamuka enhlizweni yakhe ho tswa pelong ya hae akucelwanga ha o kopiwa angithi nikhona le teng uyabonga wa leboha ukuthi wafika la ekhaya o fihlile mona kumnyama ho le hotsho akuzange acelwe a senke a kopa kodwa kusuka ngaphakathi ho tloha ka mohare nikhona ngithi le teng a kere ngizondlulisa kweni imuzwe ke tlo fetisa ho yena akhulume a bue ngendlela azokhuluma Ka tsela a tlo buang ka yona. mayiqeda nomama ha fetsa le mme akhulume a bue le eseqedile he ba se ba feditse sizoba nendlela re tlo ba le tsela yokwendlulisela ke manje ke o e fetisetsa zonke izinto aziphethe ntho tso sa di tshwere sesidlula ngokomthetho di fetiwa ka tsela sidlulisela kumprofeti o fetisiwa kanye nasebandleni lonke le kereke Ikiza Shayhlombe. baba akubusise uNkulunkulu Shayhlombe shaba esazokhuluma matsoho Angazi ukuthi ngithini. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu owenza umusa ukuthi namhlanje ngibe khona la. Ngifuna ukusho nje ngokungangabazi ukuthi uma ngabe ubaba akekho, uma ngabe uNkulunkulu akasilethanga la encabeni namathonga akithi, ngabe kwesinye isikhathi ngaba ngisekho mina emhlabeni. Kusho ukuthi ukuza kwethu la kwakukubi ngampela, kwakukubi impela nje, nempilo yami beyifuneka kakhulu. Ubaba umprofeti akazange akhulekele nje umnotho, kodwa wakhulekela nempilo yami ngampela. Kube khona isikhathi lapho sasiba sebunzimeni khona, sisaba si-organize nabantu efuthi ukuthi basibheke ngezibhamu ukuze ngingabulawa, ngoba umama waphupha impela umuntu angena adubula lapha ekhaya. Uyayaboneke yena uyaphupha, uyayabona amaphupho, izinto nazizokwenzeka umama uyazibona. So ngiyambonga kakhulu ubaba umprofeti ngokunginika leli thuba leli, kungasileli icala. Ngibonga ubaba umprofeti ukuthi wasivulela singene eminyango. Hayi bokubuhlungu kakhulu, imali beyingadingekho, kodwa sithandazela umntwana ebekade agula, and then ba umprofeti wamthandazela. Washo uba umprofeti ukuthi lo mntwana angeke aphole nasolo sihleli naye thina, kufanele ukuthi simphindisele kubo. Ngakhala kakhulu ngoba lo mfana bengumthanda kakhulu. Wafika kimi nomama singenabo laba abanye abantwana. Manje bese ngizibona nje ukuthi hayi nami ke ngiyitholile indodana ngalo mfana. Futhi leso sikhathi uba umprofeti asho njalo, ngezwe ubuhlungu kakhulu. Samhambisa lo mfana agula, wayephambana ekhanda, wahamba lo mfana. And then uthe umfana nasahambile, sasala saqhubeka njalo siza la encabeni kuba umprofeti. Uma ngithi besiza njalo kuba umprofeti, omunye ngeke understand ukuthi ngisho ukuthini. Ngisho ukuthi manje besifika la njalo uma sizile besiza ku101 every time.
sonke isikhathi uma siza la besingena i101 akuzange kube khona nalinye ilanga lapho safika khona sakhonza sahamba hayi ukuthi imali ibikhona ibiningi kodwa ukushisekela kwenhliziyo ifune nje ukuthi izinto zipheleliswe kithi uNkulunkulu muhle uNkulunkulu uthi manje uyamthanda umuntu othembela kuye abuye athi manje uNkulunkulu uyamzonda umuntu othembele ebantwini uqalekisiwe loyo muntu thina ke sithembela kuNkulunkulu na kuNkulunkulu kababa umprofeti ngoba ngaphambili sathembela kuNkulunkulu besishisa amakhandlela thina saqala ukushisa amakhandlela singakafiki la enqabeni besiwashisa impela nje khona nendawo la besishisela khona entabeni lapho kodwa kungenzeki lutho mhlazana sifika la enqabeni sithola kushiswa amakhandlela shiswa impepho sithi ayikhona ungathi sifike egcineni manje uNkulunkulu ke wenza izinto zakhe wasindisa saqhubeka singena i1on1 every time abaningi bebabuza ukuthi nanamuhla ngizongena i1on1 nanamuhla bakithi asenginibamba nje kancane la i1on1 iyasiza ngoba usondele eduze nomprofeti akwazi ukubona nokuvimba leinkinga zakho onazo yebo uba umprofeti vele uba umprofeti uyabona izinto kodwa kwesinye isikhathi kunzima ukukubona kanti ule ufunela usondele kuye umbheke emehlweni nansibheka namehlo noba umprofeti uba umprofeti khona izinto angazibona ubonani baba uba umprofeti khona izinto azibonayo uma akhuluma nawe umbheke emehlweni uyabona umprofeti uyakhuluma ngeyifebe ungoma ngalo usibuyaphi lezinto lezi kusho ukuthi ubona ezinye ahlangana nazo khona la amangale ku hawu kwenzekani umprofeti akakhulumi into ebhaliwe ukhuluma into yakamoya le ayibonayo emoyeni esingayiboni thina uba umprofeti ke uyaluleka la akhulume aluleke abuye uthi uza la ku1on1 akuqedelele khona manje ukhulumile ke sezwa senza wakhuluma senza wakhuluma senza inkonzo ebekade azimemezela ukuthi kuyiwa empophomeni saya uba umprofeti wathi kuyiwa empophomeni futhi saya futhi uba umprofeti wathi kuyiwa ekhaya kaCaba besikhona nakaCaba waphinda futhi uba umprofeti wathi kubuyelwa kaCaba sibuyele kabili njengoba bokuyiwa kaCaba sesikhona siyile ekhaba ubaba umprofeti kabili and then manje lezi zinto lezi ziyavula kuyavuleka ungathi nawuza kuvuleka eminye iminyango ziningi inkonzo ba umprofeti azenzile wake wenza nenye inkonzo ngasaba le yenyama niyakhumbula mosimachawe le yenyama ukuthi inyama uzozishikisha ngayo and then uyoyilahla bengikhona nalapho uba umprofeti uke wenza inkonzo yomnyango la wathela itswayi la nalapho bengikhona inkonzo yamakhandlela
inkonzo yamakhandlela ubaba umprofeti ayenzayo angikaze ngiyigeje solo ngafika futhi ngiyathemba ukuthi anginoyigeja ngoba esizincumele kona thina noma anginomkhulumela kwesinye isikhathi umuntu angakujikela esizincumele kona thina nomama ukuthi sila size ngabeni siyacela ukuthi ubaba umprofeti asamukele sibe ngamalunga aphelele aleli bandla. Enhliziyweni yethu I'm sorry ukukhuluma ngumfaki kodwa enhliziyweni yethu ngoba siyakhuluma okunye siyaye sikhulume akukhulume kanti ngiyacabanga nami ngithi mangikhuluma ngithole ukuthi naye ukucabangile lokho akukho ukushayisana okukhulu phakathi kwemibono kimi naye manje lokho kuyasiza kakhulu ukuthi singacabani uma sihamba siyakhuleka ekhaya uma sizonikela ngemali ilala emsamo wethu sina umsamo wethu le mali esizonikela ngayo la siyilalisa emsamo sibikele bakamaphosa nebamthambama sisho ukuthi siya kumprofeti nale mali siyacela ukuthi nisikhanyisele asisize and lokho kuyenzeka manje le mali lena siyiphethe uyayibona na yenye nje ngiyiphethe namuhla okay le yanamuhla angeke ngiyinike umprofeti lena kodwa le ngizothi ngiyiwasho ngayo okay manje into siyenze ukuthi le mali le imali siyayikala sisho ukuthi le sizonikela isamba esingaka and then bese sithi le sizothela ipetrol and then le sizothenga iwasho and then manje sivumelene sisuka ekhaya ukuthi sizokwenzani manje usathana always uba inkinga kusegoli la angithi siza kwesinye isikhathi sisuka ekhaya early then sesifike isgate siyangena siyabuka umama uyabona hey manje baba naku okunye manje le mali imali manje uma athi mama naku okunye ngithi ha mama no le ekhona iya kumprofeti angithi standards manje uma uthandazile uzibophe wena ngokwakho ukuthi le mali iya kumprofeti awukwazi ukuyishintsha sowuthenga ngayo okay ngicela ukunixwayisa kuloko bakhona baningi abanye ebavelelayo lenkinga le uthi usuke ekhaya uphathe 100 rand ukuthi le 100 rand lengiyonikela ngayo kumprofeti ufika la soyabona inkinga namateksi akhuphukile uthatha le mali uyahamba uyoyishintsha la kulo mama ucela itshintshi ukuthi mama ngicela ukuthi ungitshintshele sesiyonikela kanti le mali wena usuke ekhaya ngayo ukuthi uyonika umprofeti yonke isibusiso sakho ngokwenza njalo siyanqanyulwa nawe uzothola esincane njengale mali angisho labo abahluphekayo ukuthi akanayo ngisho kulabo abayifihlayo kanti bekade asayikhethile ukuthi uzonikela ngayo siyambonga kakhulu uba umprofeti ngezenzo zakhe azenzile empilweni yethu labo bebekade bakhona masifika njengoba ubamngqobo nange uyasazi ngoba safika asipakisa la imoto sihamba ngenye imotonyana yaqhuza besihamba ngenye iMercedes enye leya yango 2001 safika ngayo eMeruni uyayazi ubamngqobo and then manje isibusiso sivelile bakithi angazi ukuthi manje uma wena
mina sikuvelele isibusiso wenza njani. Mina ngakhetha ukuthi sakhele noma ukuthi lapha kunesibusiso asisale sihlala khona singaye encenye ngoba sihlupheke kakhulu. Okay, ukugcina ngiyacela ukuthi uma uba umprofeti akhuluma silaleleni kahle futhi lokho akukhulumile sikwenze. Uba umprofeti ukhulume ngenye indaba la le masibuye elwandle ukuthi uma sibuye elwandle bengafuni ukuyikhuluma manje le ikhulunywe ngilomama. Manje uma sibuye elwandle baningi abantu abatholile ibusiso ezibafanele bona. Manje isibusiso nesibusiso siya ngawe ukuthi kufanele ukuthi uthole singanani. Omunye uthole 5,000 rand yiningi kuye. Omunye uthole 10,000 rand yiningi kuye. Omunye uthole 20,000 yiningi kuye. Angisho ukuthi mina ngithole ningi. Mina ngithole enye enengi kakhulu. Uma ngingantshela kuzoba kubi. Okungcono nangabe ufuna ukwazi ubonane nobaba umprofeti umbuze. Angithi nguye ubaba umprofeti oyiqalile le ndawo. Nibonane naye lithi baba uthole imalini kanti uMavosa ngoba akafuna ukukhuluma lapha. Siyabonga kakhulu nokwamukelwa enqabeni sila siba seMpumalanga nezazi zavela eMpumalanga. Alright, kukhona ugogo omunye owayephila nomzukulu wakhe. Ngikhuluma ngendaba yomnikelo manje. Owayephila nomzukulu wakhe. Kwavakashela umprofeti kulowo muzi. Wafika umprofeti wathi kulogogo ngilambile mama cela ukudla. Ugogo wathi hawu mntanami ufike nje sokukhona okugcina okufanele ukuthi sikupheke sithi singakupheka sidle bese siyafa. Umprofeti wambheka lo mama wambheka wathi hey mama awazi ukuthi ukhuluma nobani. Ngicela ukuthi upheke unike mina kuqala. Hayi man. Uma umprofeti uthi manje pheka ukudla konke unike mina kuqala ubone ukuthi kuzokwenzakalani.